Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sibingelela bonke abalalele uJesu inkosi. Ngizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu munye unamandla, wena owadala izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi. Siyabonga ngesibusiso sempilo esinayo. Sithi mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu ezimpilweni zethu sisemhlabeni. Usithethelele namacala ethu esiwenzayo Baba ngokungazi sidwanguze bomnyameni, kodwa izwi lakho malibe isibani likhanyise bomnyameni. Bakhululwe bonke ababoshiwe amaketango okungazi nenkani ngokwemoya eza ngokudukisa neholela abantu ekubhujisweni nokungalazi iqiniso lokuthi wena Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi, nokuthi kumele sihambe ngokumesaba uJehova, sigcine imiyalelo yakhe ngoba thina sidalwe nguyena ngokwazi kwakhe nangokuhlakani bakhe ukuba sihambe ngomngcwele. Bakhululeke Nkosi uJesu, bese kuphendukeni babhabhathiswe ngegama lakho ekuyilona igama elibekiwe eliyisisekelo somhlaba, ngoba wena ukukhanya uyikonke ukudale ngezwi lakho. Makuba yiloyo naloyo okozwayo njengamanje izwi lakho Nkosi uJesu usazokhuluma wena Moya Engcwele. Bakhululwe Baba kubo bonke ubumnyama nokudwanguze bomnyameni, baze kukhanyeni, bamukele wena njengenkosi nomsindisi, babe nobudlelwana nawe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga simngcwelise njalo njalo ngoba wena ungcwele emaphakadeni. Amen. Amen. Bazalwane, ngizothanda ukucela bonke abantu abalalele bakhipha amabhayibheli akhona njengamanje endlini bawathathe. Labo banama-Bible app bavula ama-app abo. uNkulunkulu mayevuma, thambisa inhliziyo yakho, ukhiphe iBhayibheli uvule ne-app. Angihambi ngedwa njenganjalo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Sizoza ukuthi uMoya Engcwele uthini namhlanje kulabo abafisa ukulalele. Over to you brother. Amen. Siyabonga kuNkulunkulu onamandla. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Sibonga ukuphila. Sibonga ukuthula kuletha empilweni zethu. Amen. Sibonge nokukhanyisa ukukhanyisa impilo zethu nokuqonda kwethu ukuze singezuhamba ngobumnyama nangokuduka. Yes. Sithanda ukuthola ubufakazi ukuthi uNkulunkulu munye nemisebenzi yakhe ubufakazi yona yonke ayenzile ngaphandle kosizo lwamuntu. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe beqiniso ebathumile abenza umsebenzi ngendlela uNkulunkulu ayebathume ngaye. Siphinde sibonge uNkulunkulu ngabapostoli ayebathumile ababengabafundi bakaJesu Kristu, indodana ayethumile ukuze isindise thina bantu abayizoni, iphinde imeme nabantu ababengabemenyiwe ukuba babe badle ifa lombuso kaNkulunkulu bezizwe. Yasilethela ukukholwa nokusindiswa ukuze singezukuthola intukuthelo kaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu intukuthelo yakhe iphenjiwe kusukela phansi kwabafileyo. Ngokuba ke abantu abafuni ukuzithoba phambi kwaNkulunkulu, balandele imiyalelo kaNkulunkulu, bancamela ukwenza izinkanuko zenyama. Sibonga uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenamhlangabezi, ongenambonisi, uNkulunkulu ozimele nezwi lakhe elingaguquki, othembekileyo kukho konke.
Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Amen. Kwathi ke uNkulunkulu esethumelile indodana yakhe yenza imisebenzi emva kokuba izelwe yakhula yabhabhadiswa yamukela isiphiwo sikaMoya engcwele wagcwala kuyona uMoya engcwele yasiyaqala yenza imisebenzi ithe bese yenza imisebenzi ilapha abantu ishumayela ivangeli ngapha eceleni uJohane umbhabhadisi eboshwa inkosi uHerodi. The inkosi uHerodi isimbophile uJohane umbhabhadisi yayisizwa ngemisebenzi kaJesu Kristu ayenzayo. Yayisisho yathi uvukile uJohane umbhabhadisi ngokuba uJesu Kristu imisebenzi ayenzayo izimangaliso ifakazela imisebenzi kaJohane. Isizathu sokuthi bambophe uJohane eboshwa inkosi uKing Herod ngoba uJohane wayitshela inkosi ukuthi akulungile ukuthi uthathe umfazi kamfowenu. Yacasuka inkosi uHerodi yayifisa ngisho ukumbulala uJohane umbhabhadisi kodwa ke yayisisaba abantu ngokuba abantu bebalele kuJohane umbhabhadisi ngokuthi omunye wabaprofeti. Yambopha. The ekuhambeni kwesikhathi kwase kubungazwa usuku lokuzalwa luka King Herod, inkosi uHerod. The mase kubungazwa usuku yasuka indodakazi kaHerodias okungumfazi kaPhilip umfowabo kaHerodi. Indodakazi yakhe yadansela inkosi uHerodi nabangani bakhe ababehleli nayo bezobungaza kanye nenkosi. The sebebungazile yadansa inkosazane le yathi miqedwe ukudansa wayesethi uHerodi kuyona ayisho noma ngabe yini eyifunayo uza kuyinika noma ngabe ingxenye yombuso la uphethe noma indawo uzayinika ngenxa ukuthi wayekhona umfazi kamfowabo lo amthathile. Watshela inkosazane lencane indodakazi yakhe ukuthi ayitshele uKing Herod ukuthi akatshela inkosi ukuthi ifuna ikhanda lika Johane umbhabhadisi. Ngenxa ukuthi uKing Herod wayesesenzile isibophezelo sokuthi ke angenzela noma ngabe yini inkosazane le kaHerodias unkosikazi kaPhilip lo amthathile uKing Herod wayesebophozekile ukuthi enze isifungo sakhe asigcine noma inhliziyo yayingavumi ngoba wayemsaba uNkulunkulu kodwa ngenxa yokuthi ke usezibophezele ukuthi le nkosazane encane uzoyenzela noma yini ayisho into eyifunayo uma wayo wayitshela ukuthi hamba ufuna ikhanda lika Johane umbhabhadisi. Wayesethumela ke uKing Herod ukuthi akahambe ayonqunywa uJohane umbhabhadisi. Wanqunywa uJohane umbhabhadisi baliletha ikhanda lakhe epletini. Kuthi wathokoza umuntu wesifazane ngokuba utshela ukuthi usekhululekile ngokususa uJohane ngokuba ke uma ukhuluma iqiniso abantu abakufuni. Yes Lord. Uma ubatshela abantu izinto ezingafanele ukuthi bazenze ngokuba uNkulunkulu akahambiselana nalezo zinto abantu abazenzayo abantu bagcwala inzondo khona bebayakholwa abanye khona bebangabafundisi abanye bayadinwa bavuka usathane benza amacebo ukuthi bakususe ngoba yini wena umenzele yabo uyabavimba ekutheni benze ukukhohlakala ubatshela izinto ezifanele ukuze basindiswe kodwa bona bafuna ukusindiswa. Hallelujah, glory to God. Umuntu ongafuni ukusindiswa ofuna ukugcwalisa iziganuko lo usathane angenza noma ngabe yini. Amen.
ukuze akususe wena omsizayo ukuze azoqhubeka nokukhohlakala kwakhe. Kodwa ngenxa yokuthi uKing Herod uyena oshola ngomlomo wathi ke njengoba bezwa imisebenzi kaJesu Kristu usho yena ukuthi uvukile. uJohane uMbhaphatisi nangempela uJesu Kristu eqhubeka nemisebenzi ezokwenza engaphezulu kwemisebenzi kaJohane uMbhaphatisi. Ngokuba uJohane uMbhaphatisi wabatshela abafundi bakhe wathi ke lona ke kumele ande mina nginciphe. Hallelujah. Safika saphela isikhathi sakhe uJohane uMbhaphatisi ngokuba useqedile indima yakhe abezoyidlala wayiqeda. The seyiqedile indima yakhe ke bamnquma ikhanda, bafika abafundi bakhe bamthatha bahamba bomgqiba. Yes, Lord. Bathe sebemgqibile bahamba botshela uJesu Kristu. Jesu Kristu wahamba esezwile lo ndaba wayendaweni ugwadule. Bamlandela abantu ngoba sebezwile ukuthi uJesu Kristu uyaphi, bamlandela baya naye lapho ngokuba bayakholwa abantu. Bakholelwa ke kwimfundiso engcwele. Bafika ehlanu abantu ngokukholwa kwabo Jesu Kristu bafundisa. The sekushaya isikhathi salate Jesu Kristu abantu base bephelelwa isikhathi kumele bahambe baye emakhaya phela manje sekuhlwile. Yes, Lord. Abanakho ukudla nebange kumele balihambe lide. Base bekhala abafundi baka Jesu Kristu bathi ke sizokwenza njani ngalabantu bajetshele bahambe Nkosi bayothenga ukudla. Sekuhlwile futhi. Wathi uJesu Kristu no. Lethani lokho enakho sibanike badle. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 14 verse 13. Amen. Muqala phezulu u14 verse 1. Chapter and verse. Ngokuka Mateyu isahluko 14 verse 13. Yes sir. Kwathi uJesu esekuzwile lokhu wamuka lapho ngomkhumbi waya endaweni ehlane yedwa. Kepha izixuku zathi sezikuzwile zamlandela ngezinyawo ziphuma emzini. Waphuma wabona isixuku esikhulu waba nesihe ngaso. Ubona uJesu Kristu ukulamba kwabantu belambile ngokomoya. Bengcamela ukushiya amakhaya abo bamlandele ukuze bathole ukuphila nesidlo sikamoya. Bamlandela ingakho bephume babona labantu evukelwa umoya wesihe. Yes, Lord. Ukuze akhombise kulabantu ukuthi ke unozwelo kubona. Waphulukisa abagulayo babo. Wabasindisa abantu abagulayo uJesu Kristu wabafundisa wabasindisa. Emva kwalokho Selishonile seshonilanga abafundi bakhe beza kuye bathi le ndawo iyihlane. Le ndawo sikuyona isehlane inogwadule. Isikhathi sesihambile. Isikhathi manje ilanga lishonile. Mukisa isixuku ukuba ziye emizaneni. Manje abantu kufanele bagoduke nasemzini le esondelene nale ndawo abakuyona bezohamba bayothola ukudla khona. Sizithengele ukudla. Kodwa uJesu Kristu. Kepha uJesu wathi kubo akuswelekile ukuba bamuke. Akufunekile ukuthi bahambe labantu. Hayi manje. Bapheni mina ukudla. Izindaba umusa nesihe. Uthi yini kumele manike ukudla labantu laba? Kodwa abafundi ngenxa ungabi nalo lethemba elikuKristu nokukholwa kuKristu nomusa kuKristu. Qonda. Hallelujah. Nokuqonda kugcwele. Bathi kuye asinalutho lapha. Yezwa ke indaba. Kodwa kuphela izinkwa eziyisihlanu. Ngokwabo lezinkwa zanele bona bodwa. Nezinhlanzi ezimbili. Ngokwabo lokudla kwanele bona bodwa. Kodwa uJesu Kristu akayiboni kanjalo le ndaba.
Kufuneke asigcwalisele ukuthi unguye lothunyiwe ngemsebenzi yakhe yesihe nemisebenzi yakhe yomusa. Asinalutho lapha. Yenza indaba kukhona ukudla bathi abanakho ukudla. Kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Nami ngangizosho njalo ngisenyaweni zabo ngoba phela ke ngibuka isixuku sabantu ngendlela abantu ababaningi ngayo nalokudla lokukhona ngokuba nami angazi ukuqonda kwabagcwele angizazi izimangaliso ezingenziwa uJesu Kristu. Ngangizokhuluma nami ngithi ke okukhona ngeke kuze kwanele. Kodwa ke uJesu Kristu ngokukholwa kwakhe, hallelujah, glory to God, Wayesethi lethani lapha kimi. uthi zisani kumina lokudla lokhu. Wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini. Wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Izinkwa ezisihlanu nezinhlanzi eziwu-2. Wabheka ngasezulwini. Nalo-ke into abantu abakhohlwa ukuyenza ukuthi uma unokudla noma uphiwe, lalela, yini ngisho ukubonga abantu abanika ukudla nabantu abanika imali abanipha imali. Ngisho ukubonga bona kuqala imibenzo kaNkulunkulu nikhohlwe umnini amandla onke okuyena owenza ukuthi izinto zenzeke. Hallelujah, glory to God. You understand? uJesu Kristu ngithi mina njalo mengifundisa ngithi uJesu Kristu yonke into ayeyenza wayifundisa thina ukuthi siyenze thina abantu abakholwa. Amen. Yonke into isibonelo sokuthi uma ukholwa ngempela uyilandela imfundiso kaKristu uzokwenza yonke into uKristu ayenzile. Yes, Lord. Amen. Uzokhuluma yonke into uKristu ayikhulumile ngokuba uyakholelwa kuKristu. Yes, Lord. Awukholwa half, ukholwa full time. It's a full-time job ukuthi ke sikholwe kuKristu ngemsebenzi, ngokucabanga, nangophefumulo, nangenhliziyo ukuze sipheleliswe. Yeso lonto leyo. Amen. uJesu Kristu uthatha izinkwa eziwu-5 nofisha ababili, ubheka phezulu wenzani? Amen. Wabheka ngasezulwini wazibusisa. Yezo indaba. Nina anibusisi nibonga uNkulunkulu. Ngiyathatha nje ngivele ngithathe ukudla ngisho kini noma kuphakele uthatha ukudla ukufaka emlomeni. Awukwazi ukuba uNkulunkulu ukuthi ke ukwazile ukwenza ukuthi ke ulaludlile. Yezo lonto leyo. Sike sithi uma sithi kubantu senza amagwinya ngoba ngenza amagwinya. Sithi senzela abantu abahlala emgaqweni amagwinya. Nekhofi. Sambe nakho sesikwenzile before siphume endlini. Siqale sithandaze. Yes, Lord. Mase sifikile emgaqweni bamulayini before sikhipha ukudla siqale sithandaze sifake izwi ukuze bezokwazi ukuthi lokho abanikiwe aqhamuke kuthina. Wazibusisa. Aqhamuke kuthina. Thina sisetshenzisiwe singamathuluzi noma singamaveseli asetshenzisiwe ukuthi agcwalise umsebenzi kaNkulunkulu. Nangelilodwa ilanga ngifuna ke ukuzinika mina icredit yokuthi ke konke kwenzeka ngamandla ami. No. Konke kungamandla nenkazimulo kaNkulunkulu. Udumo ngolwakhe. Inkazimulo. Hallelujah. Wazihlephula. Wayeseceda ukubonga ke waseyazihlephula izinkwa. Thebe sesihlephulile izinkwa wanika abafundi bakhe ukuze banike isixuku sabantu ngokuhlaliswa kwabo. Wabanika abafundi bakhe izinkwa. Abafundi baphakela izixuku. Badla bonke. Sebedlile abantu bonke kwaze kwasala. Sekusalile kwakuthi abantu sebesuthi. Sebezokwazi abantu ukuthi bahambe baye emakhaya besuthi emoyeni besindisiwe ezifweni benazo basutha. Emva kwalokho Jesu Kristu wasiyabaxosha hambani emakhaya. Watshela abafundi bakhe ukuthi gibelani umkhumbi sohlangana ngaphambili
egalera sethu kuphi okuyisigaba. Amen. Wayesecindezelwa masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini Wathi cha, makadlulele ukuya phesheya aze amukise izicuku. wathi yena ke abahambe bona ngaphambili uzobafika. Amen. Yena asale ngemumva ahambise abantu bagoduke. Theba sebegodukile uJesu Kristu wayeseshona entabeni. Yes, Lord. Meshona entabeni uyobonga inkosi, uyothandaza, uyasikhombisa ukuthi umthandazo thina abantu abakholwayo siphila ngokukholwa emthandazweni. Amen. Yayizwa indaba. Amen. Uma esesandazile sebeyahamba bahambe kulate batshelile ukuthi abafundi bakhe batshelile ukuthi sekulate. Yena wasala ngemumva waxoxa abantu wayentabeni khona ebusuku. Esezimukisile izicuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka. Wahamba wakhuleka. Sekuhlile Nina. wayeyedwa lapho. Nifuna ukuthi njalo nithandaze nabantu. Amen. Njalo ucabanga ukuthi umthandazo wakho unamandla kakhulu uma uthandaza nabantu. Uyadinga ukuthi ke uthandaze uwedwa. Uyasho uJesu Kristu uthi ke uma uthandaza Yes, Lord. Vala. ngena endlini yakho noma ke kwi-closet, yini i-closet? Egumbini lakho. Uvala isikapa. Hallelujah, glory to God. Ukhulume nobaba wakho okwemihlanganweni. Yes, Lord. Ozothi bese busisa abusise endaweni evulekile bonke abantu babone ukuthi ke lo ubusisiwe. Kodwa awenzeli izinto ukubukwa. Amen. Lo Jesu Kristu uyasikhombisa ukuthi ke thandaza, hlala emkhulekweni uwedwa. Esezimukisile izicuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka. Yayizwa indaba. Amen. Kuhambe wedwa ufaste. Amen. Uhambe entabeni uyothandaza uyincenge inkosi ukuthi inkosi ikhazimule kuwena ikuthobe inyama. Ikusebenzise inkosi ubuze umoya engcwele uphila kuwena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina mothandaza awusathandaza nokuthandaza uphisulela abantu bathini usubhalelwa amazi ozowasho ngoba yini awazi uzothini uNkulunkulu. Kodwa uma wazi ukuthi uma uthandaza udingani uNkulunkulu uzosho regardless ukuthi ubani olalele uzomemeza uzokhala. Uma uwedwa nakhona uzokwenza the same thing uzothandaza ukhala uNkulunkulu. Ngokuba uyazi ukuthi ke umthandazo wakho fanele uzwa. Haleluya, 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 haleluya. Umthandazo wakho fanele uzwakele. Amen. Kuyo ngaphezulu kwakho konke uNkulunkulu ulalele. Amen. uJesu Kristu inyama indodana Yes, Lord. iyathandaza ithandaza kumoya. Haleluya, haleluya. Abantu bangajike basithi ke uJesu Kristu ke uNkulunkulu bese basho abantu wayithandaza kubani pho? No, inyama iyathandaza emoyeni. Amen. uNkulunkulu wethu ungumoya engcwele. Abakhuleka kuye nabathandaza kuye nabamkhonzayo bamkhonza ngokomoya nangokweqiniso. Yes, Lord. So uJesu Kristu inyama uma iyothandaza ithandaza kubaba wayo. Lo uthi ubaba wayo beyichaza kwincwadi kaJohane athi ke mina nobaba simunye. Amen. Ubaba uphila kimi nami ngiphila kubaba. Amen. Izwi lingumoya. Yes, Lord. Yayizwa indaba. Yes, Lord. So these baxoshile ngothandaza kwasesehlwile sekusebusuku kuphakathi nobusuku. Jesu Kristu wayesebalandela wahamba olwandle. Hallelujah, glory to God. Wahamba phezu kolwandle. Kwasekwenzakala njani sebembona ehamba phezu kolwandle? Hallelujah. Amen. Bathu Kepha umkhumbi wawususukile emastudiya amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamanza. anguzwa baba. Kepha umkhumbi wawususukile emastudiya amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nawo. Amen. Kepha umkhumbi wawususukile emastudiya amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamaza
ngokuba umoya wawuphambene nawo. The sewusukile umkhumbi. Amen. Uyashukushukuma ushukunyiswa amagagasi ngenxa yomoya omningi. Amen. Qhamuka uJesu Kristu khona lapho. Amen. Kuleso sikhathi leso. Ngomlindo wesine wobusuku. The meqhamuka uJesu Kristu mlindo wesine ebusuku. Amen. Weza kubo ehamba phezu kolwandle. Weza uJesu Kristu ehamba phezu kolwandle bathuka. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashaywa luvalo. The sebethukile abanye bazitshela ukuthi hayi umoya. Bethi isithunzi bakhala ngokwesaba. Angeke ungakhali. Usenyameni ungazazi izinto zikamoya ungayiqondi. Uzothuka ngoba ngiyakhumbula nami ngisemncane emafamu noma emakhaya mengithunyiwe kwenye indawo ebusuku emakhaya awukho ugesi awekho ama street light kumnyama uzothi uma ubona into engathi isithunzi uzobaleka. Hallelujah, glory to God. Why? Uyasaba awuqondi kukathi khona umuntu okulandelayo ngoba nezistory ezixoxwayo ekhaya emlilweni kuxoxwa ngezinto ezisabisayo ngey'poki. So uma uhamba ebusuku kuze kuhlazimula umzimba nini kube nesikhumba senkukhu ngenxa yokusaba kushwata ikhanda. Inyama ifaka ukusaba. Yayizwa loo nto leyo. So uma uhamba uhamba ulobheka ngathi kunesithunzi esikhona okulandelayo uma uzihlahla zingenaso moya. Hallelujah. Baleke uhayizo ucela usizo. Akukho ukuthula. Hallelujah. Khumbula ngelinye ilanga ngathi ngihamba ngithunyiwe ngithunywe ekhaya elikhulu. Ngathi ngihamba ngithunywe ekhaya elikhulu ngangabusabuya ekhaya ngoba ekhaya kusezansi komgwaqo kunezihlahla zobobo emgaqweni lakho kuze nangisemncane. Bangithumile ekhaya ngoba sinemantombazana awu2 esizalwa nawo ku step mother sami kubaba mina ngayedwa umfana. So lapho ke ubaba akekho ubesebenza eThekwini mina ngihleli noma mncane lo dadewethu. So ngalesikhathi ke sekuthiwa ngihambe ngekhaya elikhulu ngazi ukuthi ngiyokwenzani sekumele ngibuye angibuyanga. Hallelujah. Ngalale emzini womuntu ngoba ngangisabuka umgwaqo. Ngapha akusasa ekseni ngishawela ukuthi angibuyanga ngoba manje angisabe ukubatshela ukuthi ngisabile ukubuya ekhaya ngenxa yokulontuza. Ngaqamba amanga ngathi mina ke ngilale ekhaya kaZondi bafike baphika ekhaya phezulu ekhaya kaZondi ngishawela lokho ngenxa yokusaba izinto lezi ezenzakalayo uma ungaqondi. Yayizwa loo nto leyo. So ngesikhathi abafundi bebona isithunzi bengaqondi sihamba emanzini wawungeke ungathuki ungakhali Bashaya luvalo. washaya uvalo bakhala kakhulu. Bethi isithunzi bakhala ngokwesaba. Yayizwa loo nto leyo. Wasebatshela uNkulunkulu onamandla umoya engcwele. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane. Wathi uJesu Kristu ke Yimani isibindi. wathi yimani isibindi. Yimani isibindi. Lalela uma ukholwa uJesu Kristu fanele ume isibindi. Yimani ningesabi. Ume unjani? Yimani ningesabi. Uma ukholwa uJesu Kristu kunemoya kunesivunguvungu kunezinhlupheko uthi uJesu Kristu yimani isibindi. Yimani ningesabi. Yimlo. Yimlo. Amen. Yimina. Amen. Wathi angasho njalo bambona ukuthi uyena uJesu Kristu. Wayesethi uPetru Nkosi Amen. nami ngimeme ngize kuwena. Hayi wathi uJesu Kristu bosa. Amen. uPetru wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Yezwa indaba. Amen. Jesu Kristu uhamba phezu kwamanzi. uPetru uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uthi Nkosi uye. Hallelujah. Nkosi. Ithandize. Hallelujah. Ngihambe phezu kwamanzi. Yes, Lord. Sekhodiswa ke manje ke ukukholwa. Yes, Lord. Yezwa indaba ukuthi uma ukholwa uzophila ngokukholwa nangezwi lambiza izwi. Wayesethi
woza uJesu Kristu woza kumina. Amen. Oza kumina ungasabi ube nesibindi. Amen. Wehla ke uPetru emkhunjini. Wayesehla uPetru wathatha amanyathelo weza kodwa kutheka ungapunguza umoya. Yazi indaba baningi. Haleluya. Mlaleli sisekahle. Haleluya. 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 Glory to God. Baningi abantu bayakholwa. Yazi indaba kodwa maqhamuka inkinga zomhlaba banyakaziswe umoya, banyakaziswe inhlupheko bese bayawa. Bengabe besacela ngisho usizo kuNkulunkulu. Bafuna ke ukulala bengabe basavuka. Ngokuba yini ukukhola kwabo kuncane. Ukukhola kwakho uma kuncane kunzima ukuthi ke ukhole ngokweqiniso. Ezindaba kunzima ukukhola ngokweqiniso uma ukukhola kwakho kuncane ungenakho futhi ukuqonda. Ngoba uma kwenzeka into encane wangabi namali ukukhola kwakho kuyaphela. Wangabi nakho ukudla ukukhola kwakho kuyaphela. Ungenza noma ngabe yini ukuze ube nemali sekahlekile ukukhola kwakho. Uma ungenza noma yini ukuze ube nemali ulahlekelwa ukukholwa. Yes Lord. Yes Lord. Ngoba uyantshontsha uqamba amanga ujayisa ngomzimba wakho. Amen. Wenza noma ngabe yini ungabulala ngisho ubulala umuntu ngenxa yokuthi wena uthi ke ufuna ukondla umndeni wakho. Yesu ndaba kulahlekelwa ukukholwa. Kodwa ke uma ukholwa ngokweqiniso Mesabe uJehova. uyomsaba uJehova uzohlala ekholweni kwakho. Kumnyama kubomvu kukuhle kukumbi ulambile sikhali sizikokotha. Athi uNkulunkulu ke ingakhathazeki ukuthi nizodlani, nizolalaphi, nizoqokani, nizophuzani. Ungakhathazeki. Amen. Babusisiwe abampofu emoyeni. Babusisiwe abampofu emoyeni. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabo. Umbuso kaNkulunkulu ungowalabo abakholwayo. Hallelujah. Glory to God. Amen. Yesu ndaba. Kulo msebenzi lo wokumodela. Ngabatshela ngathi ngiyayeka. Ngeke ngimodele ngempahla mina ezingakhombisi ungcwele, nezingakhombisi ukulungiswa, impahla ezungelwa abafana ntombazane. Ngeke ngigqoke zempahla. Mina futhi ngeke ngisavuma ukuthi ke ngiadvertise utshwala. No. Mina ngeke ngize ku-advertise ugwayi. No. Mina ngeke ngize ngi-ethe nentombazane siqabulana. No. Ngabatshela ukuthi ngiyayeka. Bathi indaba ngasengcwele. Yes Lord. Bathi bakhona nje abanye abangcwele ngathi mina bakhona abangcwele kodwa benza izinto ezibambene nokungcwele. Amen. Benza isibonelelo bacabanga babuka ama-options bafuna ukulahlekelwa phela umhlengi muhle kwekhamera uyakhangisa kahle. Amen. Bathi bazobona bazokwenza kanjani. Imisebenzi engiyitholayo angithathi umsebenzi ozongikhipha ekukholeni kwami. Uma advertiser ufuna ngigqoke isuti. Yes Lord. Hayi isuti engibambayo, hayi isuti enembala engaqondakali. Amen. Uma ngi-advertiser ufuna ngenze umsebenzi ongahlambalazi uNkulunkulu. Amen. Amen. Yilokho kuphela ekumele ngikwenze. Kodwa ke uma kuzoba kuthiwa ke nangumsebenzi ka 200,000 rand. Amen. Lana uzobugaxela intombazane ehamba nayo. Amen. Uzo-act engazi ukuthi intombi yakho. Amen. No. Amen. Igama elithi intombi alikho eBhayibhelini. Amen. Ngiyakwenza lo msebenzi nemali yabo. Uma kuthiwa ke angi-act ngizobe ngiqabulana nentombazane uzoveza TV. No. Ngeke ngikwenze lokho ngoba yini ngipromota umoya ufebe. Amen. Amen. Uma ngi-acta ngoba kuthiwa ke umfazi wami akufanele akhombise yonke into esiyenzayo ingahlambalazi. Incwadi yesibili kwabaseKorinti sahluko 4 verse 4. Okukubona ukungakholwa uNkulunkulu. Labo abafuna ukwenza izinto ngenxa yemali nokungakholwa yibona labo abangafuni ukuthi ke bakholwe iqiniso, abangahambi ngendlela engcwele. Uma ngihamba ngendlela engcwele yonke into engiyenzayo kufanele ngihlolisise.
Ngoba yini ke angifuni ukuhlambalaza uNkulunkulu. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwabalahlwayo. Yezwa indaba. Okukubona abangakholwa. Bonke labantu abenza abathi bama-Christians kodwa ke bebenza izinto eziwumngcola. Amen. Yingoba ivangeli lifihliwe kubona ngoba sebelahliwe bazidayisile ngenxa yemali. uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo. Usathane lobusayo emhlabeni uyena lenza lilahlelwe lokuqonda. Mina ngibile sisekelo sokuthi ke ayikho into engizoyenzela imali ngoba ngithi ngilambile noma ngithi ke imali le inkulu. Ngeke ngizifake efulweni imali, ngeke ngizikhiphe ethuneni imali, ngeke ngizinike ukusindiswa imali. Yezwa lonto le Ukuze kungasi kubo, ukuze hlezi kumnyama kubona ukukhanya kwevangeli. yezwa lonto le uzohlezi kumnyama kubona ivangeli lisho lutho kubona. Amen. Ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. uKristu ungumfanekiso. Amen. Njengoba nathi uNkulunkulu siwumfanekiso. Wathi wakha umuntu ngumfanekiso wakhe. Amen. Kodwa ke manje uKristu ungumfanekiso ngenkazimulo. Hallelujah, glory to God. Yezwa lonto le kumele ngale incwadi kaMathewu ngesikhathi uPetru eshona phansi sekufika umoya. Amen. Amen. Waqala manje ukusaba kwafika. Amen. Kepha ebona umoya wesaba, Bese saba uPetru eseqala ukushona wakhala wathi, washona phansi emanzini. Nkosi, Kodwa wasekhala enkosini. ngisindise. Yayizwa indaba. Ukhala ngabe kuthiwa akenziwe njani? Ngisindise. Uma uza Kristu uzosindiswa. Yes Lord. Noma uwa Yes Lord. endleleni yakho yokukholwa. Amen. Ushaya phansi ngedolo. Uthi Nkosi ngisindise baba. Amen. Ngilekelele Nkosi. Amen. Konke ngikunikele ezandleni zakho Thixo. Yes Lord. Angikwazi ukuzingobela mina ngamandla ami. Amen. Konke ngikunikela kuwe Kristu. Amen. Wenza njani uKristu umenza lo ndaba leyo? Masinyane uJesu welula isandla. ngithi mina kubantu asithandazelane neni ngokuba uNkulunkulu uyezwa. Masinyane uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo yethu. Masinyane uJesu welula isandla. Masinyane uNkulunkulu uma sithandaza kuye uyasizwa. uNkulunkulu ubona yonke into, uzwa yonke into, wazi inhloso yakho yokuthandaza. Ngokuba iyasho incwadi kwenye yezaga uthi ke uma umuntu ethandaza ngongaqondi umthandazo wakhe ufana nesinengiso. Amen. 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 Ufana namanyala. Ngokuba awunakho ukuqonda ekuthandazweni kwakho. Kodwa uma uzazi ukuthi umphefumulo wakho phela la uPetru wezibona ukuthi uzofa. Amen. Masinyane Usindiswa umphefumulo wakhe. Ingakho ethi Nkosi msindise. Yezwa indaba. Masinyane uJesu welula isandla, wambamba, wathi kuye, awu, wena onokukholwa okuncinyane. Inkinga yenu yabantu abaningi ukukholwa kwenu kuncane kodwa nithi nisindisiwe. Ingakho niphume ekukholweni kwenu niyendela abaprofeti bamanga benikhohlisa ngeziwasho bentshela ukuthi iphindelane emadlozini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ungabaselani na? Hallelujah. Niyangabaza, niyasaba uhlupheka kwasenyameni. Yes Lord. Ningaba ukuzidayisa imphefumulo yenu nizidayise kumadimoni. Why? Ngokuba ke ukukholwa kwenu kuncane. Ungabaselani na? Yezwa indaba. Amen. Angikaze ngikhale umuntu mina ever since ngaqala ukukholwa. Yes Lord. Ever since ngaqala ukukholwa angeke ngizwa umuntu ngiyomtshela ukuthi ngilambile. Amen. Amen. Umuntu ongakholwa Amen. ngeke ungizwe ngithi ngiyoqamba amanga ngifuna uboleka imali. No, angenzi lonto. Amen. Uma ngingenakho anginakho. Amen. uNkulunkulu uzosenza isibonelelo sokuthi ngibe nakho ngesikhathi afuna ngaso. Hayi ngesikhathi esifuna yimina ngoba ngesikhathi esifuna yimina ngizolahlekelwa ukukholwa kwami ngenxa yokuthi ngifuna ke ukugcwalisa inkanuko yenhliziyo. Amen. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 8. Yes sir. Verse 23. Yes sir. Wayesengena emkhunjini abafundi bakhe bamlandela. Bheka kwavuka isiphepho esikhulu elwandle. Kwathi ngesikhathi Amen. ehamba nabo
elele yena kuvuka isiphepho phakathi nobusuku olwandle batatazela umkhumbi usupheshulwa umoya umkhumbi waze wagujuzelwa ngamaza kepha yena wayelele basuka lokho beza kuyena basondela bamvusa bathi Nkosi sisindise safa ukukholwa okuncane ukhala enkosini ugcwalisela inkosi wathini inkosi wayesethi kubo nesabelani mina bokukholwa okuncane na inkinga yenu ukukholwa kwenu kuncane ingakho ningabaza ingakho ningafuni ukukholwa ngokweqiniso nangokuthi nikholwe kumoya engcwele ngokuba ke ukukholwa kwenu kuncane nikholwa izinto eziphathekayo izinto ezibonakalayo haleluya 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 alifuni ukukholwa ngokweqiniso niyabamba niyayeka basondela bamvusa bathi Nkosi sisindise safa ezindawo so ukukholwa okudingakalayo okweqiniso hambe kule ncwadi le yaMathewu ungiphu chapter 15 from verse 1 ngoba bahamba baze bafika ngale ngesikhathi bephephuka waze bafika ngale ufuna uqedela usheshe haleluya sebekhwela emkhunjini umoya wanqamuka haleluya right ngifuna verse 15 chapter 15 haleluya chapter 15 verse 1 sesiyabakhombisa ngokuba Mathewu isahluko 15 verse 1 ukuthi yabona le ndaba yokukholwa kwenu ilenza ngifuna ukuziqambela okuthandwa yinina nibone ukuthi konke okwenziwa ngendlela ebhalwe phansi uJesu Kristu asifundise ngayo noma uNkulunkulu indlela asifundise ngayo akwanele fanele sizinezezelele sifake kwethu okuzokwenza ukuthi kubukeke kahle kodwa ke lokho akusuka uNkulunkulu ayifunde le chapter le incwadi ngokuba Mathewu isahluko 15 yes sir verse 1 khona abaFarisi nababhali bafika kuJesu nabo abantu abayinkinga namanje siphethwe yibona manje labantu abakuyela esikoleni ukufundisa labantu abakuyela esikoleni kuba bafundisi abafunda kakhulu bathola itifikethi namajazi bengaholwa umoya engcwele ibona laba abeza kuJesu Kristu haleluya bengenawo umoya engcwele bengenawo umoya engcwele bekhuluma okwezwe beza kuJesu Kristu bathini bafika kuJesu bevela eJerusalema abaFarisi nobani abaFarisi nababhali kuthiwa abaFarisi ngesingisi ababhali kuthiwa ama-scribes ngesingisi ibona abangababhali bafika kuJesu bevela eJerusalema basuka eJerusalema beza kuJesu Kristu bathi yini ukuba abafundi bakho benza loo nto le basuka eJerusalema bazobuza umbuzo wesibili haleluya bazobuza umbuzo wobulima ngoba yini-ke umoya engcwele bawazi haleluya glory to God bathi yini ukuba abafundi bakho beqe isiko labadala na yezwa indaba ngisho yezwa le nto le siyafundisa ngomoya engcwele amen abantu bathi-ke amen why pho ningageyisi amadlozi amen uba ufundise ngento amadlozi ukuthi ehlekelwe amadlozi yes Lord abantu abadala lo mdala nabo bonke osinika ukuphila wadala izulu nomhlaba nithini ngaye somdala wenzuko haleluya nithini ngaye owadala izulu usomandla nithini usomandla owadala izulu nomhlaba niza Jesu Kristu lizothi Jesu Kristu ke why abafundi bakhe bengenzi usiko nabantu abadala haleluya glory to God ngokuba abahlambi izandla nxa bedla ubula ukuthi kuthiwa ngoba ngangigezanga izandla sengirongi uma ngizodla imfundiso kaNkulunkulu leyo kepha waphendula wathi kubo nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na yezwa indaba kwenziwa yini nithathe usiko lwaNkulunkulu nibeke ngaphansi nithathe imfundiso zabantu nizibeke ngaphezulu kwaNkulunkulu yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yosiko lwenu na kwenziwa yini ukuthi niqhakambise ukuhlabela amadlozi imfundiso kaNkulunkulu libeke ngemumva nina abafundisi
Hallelujah, hallelujah. Abafundisi, abaprofeti bakashembe bafundisa the same thing. Abantu abasonde emaromini bafundisa the same thing. Yes, Lord. Abantu abasibiza amabaptist nezayoni benza the same thing. Amen. Bathatha imfundiso yabantu bayibeka ngaphezulu kwemfundiso kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngokuba uNkulunkulu wathi, uNkulunkulu wathini? yazisa uyihlo nonyoko. Hlonipha uyihlo nonyoko. Nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Ufile. Yes, Lord. Umuntu ohlambalaza uyise nonina. Ngokuba benzani? Kepha nina nithi oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho ungabe usizwe yimi ngakho. Ngifuna bayizwe lokho ngabe usizwe yikho. Amen. Kepha nina nithi, kepha legenge yamanje ngokuthi umuntu ke ufundile wahamba osebenza kubazali bakhe ngokufika noplastiki uthi nje lokho kuyisipho. kungumnikelo lokho Kuyisipho ongabe usizwe yimi ngakho. lokho nje ukuthi ke unike uma wakho imadlana le awusahloniphi ungena abantu besifazane ekhaya ungashadile nabo. Amen. Amen. Ngoba naku ukuthi ufaka imali ngesinkwana nje. yezo lonto leyo unina nilahlekelwe uyinhlonipho. Amen. Ngenxa yezinto eziphathekayo. So nizomhlonipha kanjani uNkulunkulu uma ningakwazi ukuhlonipha uyihlo nonyoko? Kuzokwenzeka kanjani ukuthi wena uhlonipheke uNkulunkulu nemfundiso yakhe uma ungakwazi ukufundisa into uNkulunkulu ayibhale phansi ethi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni? Kungumnikelo lokho ongabe usizwe yimi ngakho. Ngokunika nje u500 noma 1000 noma angikhathanga bakuthula malini ayilutho. Yes, Lord. Hlonipha uyihlo nonyoko. Yes, Lord. Inhlonipho ibalelwe ngaphezu kwezinto zonke. Akayikwazisa uyise noma unina kanjalo nilenze laba yize izwi likaNkulunkulu Ngenxa ungahloniphi kwenu ngesiko lenu. nenze le ndaba yokuthi ke usiko lakho lokuthi wena unika abazali ukudla so uyabondla usulahlekelwe inhlonipho. So uyenze imiyalelo kaNkulunkulu uyayize leze ngokuba inhlonipho ihamba phambili ngaphezu kwale mali abanika yona. Yes, undaba. Hallelujah, glory to God. Nayikipitisi, hallelujah. Nihlele emkipitweni. Niyaphuza niyadakwa. Izwi likaNkulunkulu. Nilahlekelwe inhlonipho. Nilahlekelwe isimilo. Izwi likaNkulunkulu selishawa indiva. Ngokuba ke umyalelo ukuthi ke hlala ungashadile ungalali namuntu until uzishade ulale nomkhwenyana wakho. Amen. Uyothi ungalala naye uyothi wahlangana naye ngokomthetho seningaqala ke nakho umndeni. Nwakha kanjani umndeni ingashadile? Nilenzela abayize izwi likaNkulunkulu. Yenza izwi likaNkulunkulu lingabi nomsebenzi ngesiko lenu ngemfundiso nezinkolelo zenu eziphumile. Wena baba utshela ingane zakho ukuthi azibe amasoka. Ingakho simethisa singayeli. Nilenzela abayize izwi likaNkulunkulu. Ukuba nawe ulahlekile. lenu. Ngoba nawe ulahlekile umkhulu wakhe etshela ukuthi wayisoka enabafazi abaningi. Lokho kuphambene nemfundiso kaNkulunkulu. Bazenzisi. Nina ningabaphiciphici. Nina ningabaxobi. Bazenzisi. Nina ningabazenzisi. Umuntu ozenzisayo uyixobu zenza into angeyona. Uyiphiciphici ngoba ufuna ukwenza lokho aphinde afuna ukwenza lokho afuna ukwenza konke. Waprofeta kahle ngani uIsaya. Wayesekhulumile umprofeti uIsaya ngani nezenzo zenu wathini? Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Labantu laba babhizi bakhuluma ngokuthi bayakholwa uNkulunkulu, bayamthanda uNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu, bakhuluma ngemlomo kodwa ngezenzo baqhelelene naye ngokuba ngeinhliziyo zabo abamthanda uNkulunkulu. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Khuluma kakhulu nomlomo ibe mude imlomo yenu. Kepha inhliziyo yaso ikude nami. Angeke ungitshele ukuthi wena uyakholwa kodwa ke imfundiso kaNkulunkulu awuyigcini. Ukholwa kwakho kuyize leze.
kodwa bangikhonza ngeze njengenkolo yakho lokho lakuyona losiko lakho lakhiwe umuntu oluyizeleze befundisa izifundiso qala phansi kodwa bangikhonza ngeze bangikhonza ngeze befundisa izifundiso ezimiyalo yabantu befundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu engezona izifundiso eziqhamuka kuNkulunkulu ezi-useless imfundiso zabantu zi-useless ezimiyalo yabantu ezindaba yes Lord akukho yedwa umuntu ongaqhamuka manje sengihlakaniphe kanje ngihlakaniphiswe uNkulunkulu ngolwazi lakhe azongitshela ukuthi-ke no wrong ngokuthi wena ukholwe umoya engcwele no ufuna uhlabela amadlozi uma wakho uyakhala no akakhalela uNkulunkulu ma angikhaleli mina angimzalanga uma wazalo uNkulunkulu nami ngizalwa uNkulunkulu yes Lord sonke sibhekene namacala ethu uma umuntu esefile ubhekene namacala akhe noNkulunkulu yes Lord akekho umuntu ozobuya azokhalela abantu emhlabeni uma kukhona into kanjalo otikoloshe lawo amen amadimoni lawo akhiwa abantu ngokuthi abanqadi baqala ukuthakatha amen akuyona into manje amen lezi ngoma zenu amen nalezi nyanga zenu amen nalezi zinto lezi abaprofeti benu bamanga abagila imhlola amen benza izinto ezingamanyala amen hallelujah ezindaba amen incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 18 makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu manje thina akufanele kube khona umuntu ongaqhamuka manje azongitshela ukuthi-ke angifundise into engekho eBhayibhelini makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu baningi abaprofethi baphumile abaprofethi bamanga abagqoke isikhumba semvu kodwa bayimpisi othanda ukuzenza othobile yayizwa loo nto le oshembe ama-Roman Catholic Church amabaptist yonke le mfeketho yamabandla angenamsebenzi angekho eBhayibhelini ekhonza izingilosi bakhonza izingilosi nomkhosi wasezulwini abakhonzi umnini mandla onke ephike ngemibono yakhe yayizwa loo nto le ezikhukhumeza imibono yakhe bayazikhukhumeza ephike ngemibono yakhe ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama ayikekho umuntu ongeza kumina manje azongitshela ukuthanda kwakhe angikhathali uma ngabe le gospel ikudina kangakanani ngoba wena kini ngihlabela amadlozi and wena uweak ukuthi uyasaba ukuthi-ke umele iqiniso kaNkulunkulu uye uhlabela amadlozi ufuna manje ukubamba cambili umzenzisi uyiphiqiphiqi uyixoki engabambeleli kuye oyinhloko munye Kristu okungaye umzimba wonke usizwa yayizwa loo nto le gospel isolid ayikho nenye yonke into eyodwa la engazi ukuthi mhlambe ifakwe ngephutha noma-ke iyashoda no yonke into iphelele uhlanganiswa ngamalunga nemisipha ukukhula abantu ekumele sikholwe ezwini sihlale ezwini ngokuba inhloko ephelele umzimba wakhiwa yithina abantu abakholwayo ngokweqiniso ukukhula ngokukhula kukaNkulunkulu khula ngokukhula kwaNkulunkulu kubela ngale lencwadi khula ngokukhula kwaNkulunkulu amen amen qiniswa yizwi imfundiso hallelujah nolwazi lwaNkulunkulu amen wayeqinisile uIsaya lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kodwa ngokwenhliziyo kepha inhliziyo yaso ikude nami iyona into ekhona njengamanje le abantu abaningi bakholwa bayamanga siyabazi futhi bayabonakala ngokwencwadi bayakholwa kodwa izenzo zabo ziyaphikisana nencwadi izenzo zabo ziphambene nencwadi engcwele bafundisa izinto ezingekho eBhayibhelini ngokuba yini-ke bafundisa izinto zenhliziyo ezithandwa yibona bakhonza izingilosi abafuni ukukhonza umoya engcwele yes Lord kodwa bangikhonza ngeze befundisa izifundiso ezimiyalo yabantu yayizwa indaba qhubeka wayesebabiza abantu wathi kubo uyabona manje babiza uJesu Kristu abantu ufuna ukufakazisa abatshele iqiniso ngoba uJesu Kristu wenza lento engenzayo manje ukuthi atshele abantu iqiniso yizwani lalelani nina bantu niqonde fanele nizwe lento niqonde
akusikho okungena emlonyeni ungazigeza izandla zami akusho ukuthi ngizofa uma ngidla. Akungcolisi lokho. Akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu. Yayizwa lonto leyo? Akuyona into engena emlomeni engcolisa umphefumulo wakho. Kepha okuphuma emlonyeni. Lapho yinto ephuma kuphi? Emlonyeni. Into ephumayo emlomeni, yinto ephumayo emlomeni ngokuba yini leyo nto? Lokhu kungcolisa umuntu. Ngokuba lokhu kungcolisa umuntu. Why? Kodwa kwasondela abafundi bakhe bathi kuye, uyazi ukuthi abaFarisi bathe bezwa lelo zwi bakhubeka na? Ngeke bangacasuki. Sibatshela lento esibatshela yona manje, lento Jesu Kristu abatshela yona ngaleso sikhathi, ngeke bangakhubeki. Ngokuba yini ke? Kepha waphendula wathi, yileso naleso sithombo esingatshalangwa ngubaba. Lalela, ileso sihlahla naleso sihlahla esingatshalwanga ubaba wasezulwini. Siyakusiphulwa phansi empandeni. Njengoba esho uJohane uMbhaphatisi asibekiwe izembe empandeni. Haleluya. Haleluya. Libekiwe izembe empandeni. Leyo mithi engatheli ithelo ezifanele iyashwa phansi. Iphoswe. Yafaka emlilweni. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. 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 Bayekeni. Hallelujah. Bangabaholi abayizimpumputhe. Uthi Jesu Kristu abayekwe bangabaholi abayizimpumputhe. Umholi oyimpumputhe uhola izimpumputhe. Kepha nxa impumputhe ihola impumputhe. Kodwa ke manje uma impumputhe ihola enye impumputhe zombili ziyakuyela emgodini. Shona phansi emgodini ziyasihogweni. Bayawe babone umnyameni. Yes Lord. Yazi indaba. Bayibheke ikhuma yonke into iqonde ithi phinde ngothilo omkhondo. Amen. Ngoba le ndlela incane ihamba ngabanoqonda nabantu abathobekile abafuna ukufundiswa izwi kaNkulunkulu ngendlela efanele. Leyo ndlela leyo iyona lesathelwa phansi simfundisa ngayo izwi. Amen. Hallelujah. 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 Sisimoya yabo bonke Nkosi. Yeyindaba. Yizwi. Hallelujah. Engilikhulumayo. Inona lekwashula legcineni. Yes Lord. Yes Lord. Babusisiwe. Hallelujah. uPetru waphendula wathi kuye, sikasisele somfanekiso. Nakho-ke manje uPetru usefuna manje ukutshela ukuthi uma umuntu ehola impumputhe sicacisele lo mfanekiso. Uma umuntu engabulawa into engena emlomeni sifuna ukwazi usho ukuthini ngale nto eshoyo Nkosi. Wayesethi kanti nani nisengabanga qondiyo. Kukhona lapha ungaqondi. Ababafundi zonke izinto zikaMoya Engcwele bayahamba usabafundisa kodwa bakhumbuza ukuthi hayibo. Hayibo. Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini. Yonke into oyidlayo ethathwa phansi iya kuphi? Esiswini. Lelelake. Kuze kulahlelwe ngaphandle. Kuze kukhishwe ngaphandle ngemuva. Yes Lord. Lokho kusho ukuthi ke ukudla akunankinga. Yes Lord. Kodwa uma sengidla ukudla okuthiwa kuhlatshelwa amadlozi sekunenhloso lokho kudla kungcolisa umoya. Kodwa ukudla uma ngizokudla ngidlela ukubonga akunankinga. Akukhathalekile ukuthi ngizigezile izandla noma ngizigezanga izandla. Ngokuba ke uma kungcola inhliziyo ongena emlomeni akwenzi lutho akwenzi imehluko ngoba ngisho ukusho ukuthi ke noma ngiphuza ujiki usho uzomqina umphefumulo. No. Yes Lord. Ngokuba enhlizweni kuvela izizidlo ezimbi. Enhlizweni yomuntu ile khona zonke inhlobo yemidlizo emibi. Yini leyo nhlobo yezidlo? Hallelujah. Hallelujah. Ngokuba enhlizweni kuvela izizidlo ezimbi. Yini lezo zizidlo? Ukubulala. Yayizwa loo nto yokuqala leyo nto leyo. Into evela enhlizweni yomuntu into eyenzeka kuCain noAbel. Ukubulala. Wabulala umfowabo uCain ebulala uAbel. Ngenxa yokuthi ufuna ukwenza isenzo esibi inhliziyo yakhe yamdukisa. Inhliziyo ingumkhohlisi. Genesis chapter 6 verse 5. Hallelujah. Funda lapha. Ukuphinga. Ukuphinga.
enye into evela enhliziyweni, unikiwe umfazi wakho. Unikiwe umfazi wakho. Khona sewunikiwe umfazi wakho, uyobheka umfazi womunye umuntu, uyobheka umfazi wamfowenu. Mfundisi, unomfazi wakho, kodwa ke usulala nabantwana abancane esontweni, ulala nabafazi babantu esontweni. Yes, Lord. Izinto lezi ezenhliziyweni yomuntu ongakholwa ngoqiniso, ongenakho ukuthembeka, ongamsabi uNkulunkulu. Ubufebe. Utshelwa kahle kuthiwa ungalali ngaphambi komshado, qale ushade qali, kodwa wena ke ugijima uyovula amathanga akho, niyahlala futhi niyashadile, nihlale ndawonye nikipite. Amen. Amen. Kodwa nithi niyakholwa nizibiza ngamaKristu, andiwona amaKristu niyizifebe. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Niyifebe, niyiziphingi, nababulali. Amen. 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 Hallelujah. Ukweba, iziphingi, nababulali, namasela. Amen. Amen. Izinto losuJesu Kristu uyazifana uJesu Kristu, uNkulunkulu wethu uyazitshela. Amen. Ukuthi ke nazi izinto ezenza inhliziyo zenu zibe lukhuni. Ubonile inga ngiyona yakho, inhliziyo yakho yakhohlisa, wathi akekho umuntu obonayo, so lento lana ingaba ngeyakho, ngongeke emthethweni, uhamba uyintshontshe, emsebenzini uxoshela umntshontshe. Yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu? Neka umyalo okukhuzayo ukuthi ke ungantshontshi, ungaphindi, ungabulali. Yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu? Niyazeqela umthetho kaNkulunkulu, nifuna ukwenza izinkanuko zenu. Ukweba, niyantshontsha, nintshontshelana abafazi, nintshontshelana imali, nintshontshelana imizi, nintshontshelana imishwalense, nintshontshelana imisebenzi. ukufakaza amanga. Tshontshelana imisebenzi, uqeda ubiza abantu bazofakaza amanga, ngokuba uNkulunkulu akekho ezimpilweni zenu. Yingakho niqale isiko ngesiqalekiso sokungabi nakho ukuqonda kwezwi kaNkulunkulu. Ukuhlambalaza. Hlambalaza izwi. Umfundisi ugqoka ukholo nayo yonke into abagqokile, kodwa bashumayela into engekho. Abafundisi athiwa abantu abafundisi bama-Catholic Church balala ingenza abafana. Ukuhlambalaza. Abanye bayashada badivorce, bashada abanye abafazi babesaphila. Hlambalaza izwi kaNkulunkulu. Uthi uyinceku kaNkulunkulu, awuyona inceku kaNkulunkulu. Uyinceku kaSathane. Usihlambalazi, usikhohlakali, usinengiso. Ngokuba enhlizweni kuvela izidlo ezimbi. Yonke imidlinzo emimbi iqhamuka enhliziyweni yakho. Ukubulala, nokuzonda, ukuphinga, ubufebe, ukweba, umtshontsha, ukufakaza amanga, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza izwi lenkosi. Yilezo zinto ezingcolisa umuntu. Yezona nto leyo usuyazi ke manje iqiniso. Ngokuba usuyalazi iqiniso, lezi zinto kufanele uziyeke, hambe kwincwadi yezenzo yesibili isahluko chapter 2 verse 38. Ngokuba usuyalazi iqiniso, utsheliwe. Hallelujah. Act 2:38. Act 2:38. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi, ngenxa ukuthi ke nizoni. uPetru wantshela wathini? phendukani, isikhathi sokuphenduka manje. yilowo nalowo abhabhathiswe. Babhathiswe ngendlela wrong, uhamba isonto wrong, ukholelwa entweni wrong, ufundiswe into wrong, yonke into yakhe wrong. Isikhathi sokuthi manje ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, ngokuba kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Lokhu kungokuthethelelwa kwezono zakho. Phenduka. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya wengcwele. Emva kwalokho sokunalokuqonda lokho nokufundiswa lokho okubhalwe phansi, bebe sonikwani isiphiwo. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya wengcwele. Ngokuba lesithembiso lesi, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, nesabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes sir. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wathi? Wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Yezindaba. uNkulunkulu sibongele bright uNkulunkulu. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba, izwi lakho linamandla.
liyasebenza njengamanje enhlizweni zabantu abafuna ukuqonda nabafuna ukuhamba ngemiyalelo yakho Nkosi nangeyimiso zakho bakusabe Jehova bagcina imiyalelo yakho ngoba isibusiso akuyona imali nezimfundiso lezi impumputhe egcwele emhlabeni zihola abantu ihola ngabe ebhujisweni ngoba impumputhe emihola impumputhe bobabili bokuphoseke weni kodwa isibusiso ukulalela imiyalelo yakho Nkosi nokuthi sikosabe wena Jehova ngoba lokhu kungowabantu bonke emhlabeni ukuba bahambe ngomngcwele bafuna ungcwele ngoba wena Nkosi yethu ungcwele Baba izwi lakho malisebenze enhlizweni zabantu baphulukiswe kuzo zonke izimfundiso zabafarisi nababhali esiholela abantu ekudukeni nasekubhujisweni nokuthi baphuphutheke beyimpumputhe siyalibonga izwi lakho elithembekile elisikhululayo likhulule bonke abantu kumaketango obumnyama nokudwanguze bomnyameni ebaholela ekubhujisweni lapho beyolashwa khona emlilweni ngokuba banqabe iqiniso nokukhanya elinguwena Nkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga Nkosi ukuba uyabakhulula bonke abantu awufisi nokuthi kube khona nomuntu oyedwa obhubhayo kodwa bonke babizele ekhanyeni nasekwazini wena uyisekelo sempilo esiphilayo wena uNkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu busa namanje sikunika udumo ukuze kube phakade mayenziwe intando yakho Baba empilweni zonke zabantu abalaleleyo kuze kube phakade amen. Sibonge bazalwane seke shi number yabantu abafuna ukubuza noma ngabe umuphi umbuzo ohlangene neBhayibheli noma abantu abafuna ukubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu ngoba iyona ndlela kuphela leyo ongena ngayo embusweni kaNkulunkulu uma sowuphendukile uma ufuna ukubhaphathiswa ube sowuthinta le number le uBright azoyishiya amen. And in number 066569245 ngizoyiphinda 066569245 uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi kuze kube phakade amen. Amen. Siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile sibonge amen. Amen.